Ingonyama uMswati ophethe izwe laseSwazini sekuzwakala iy'ndaba zokuthi ubethumela izikomo eziwu-10 emzini kaMnumzane Jacob Zuma eNkandla eyocela isihlobo esihle. UMswati uthatha ingane kaZuma nje uyoyenza umfazi wakhe wesi-16. Kuthiwa kuZuma uDube ukuxoxa nezithunywa zaseSwazini edinga ukuthi ingane yakhe eseyincane ineminyaka ewu-20 kanti uMswati yakhe iwu-56. UNgqongqoshe omusha we-Arts and Culture kuzwelonke uGayton McKenzie usememezela ukuthi ufuna uhlu lwemicimbi ebiyixhaswa u-Arts and Culture kuzwelonke kumaprovinsi kuze kuzonqanyulwa-ke ukuxhaswa kwayo. Uthe kufanele kuxhaswe eminye imicimbi, hhayi unyaka nonyaka kuxhaswe abantu ababodwa. Uthe umthetho kahulumeni awukuvumi ukuthi imali yabakhokhi bentela izuzise umuntu oyedwa iminyaka engaphezu kwemithathu. Usho lokhu nje namhlanje udedele uhlu lwamaciko ayethola imali kahulumeni ngesikhathi se-COVID. Uthe-ke ufuna kudalulwe inani lemali abayithola abaculi kanye-ke nezizathu zokuthola le mali. Uthe-ke sesiphelile isikhathi sabantu abazuza izimali zikahulumeni kungafanele.